Wavele washo lowo mkenenezo okuthinta kwamancane uvele ukubambele eduze okungumkenenezo ke oyibika lokuqala kohlelo lwesidlo sasekuseni ekhaya jikelele. Mbukeli ke namhlanje sizobe sikukhumbuza ezamzukwana. Ngisho phela ngezikhathi kusabhalwa ama postcard othando, kusashawa ingcingo, isoka likubiza esitolo lithi woza uzobamba ucingo. Babethi ke mabekubiza ukuthi ke woza nali isoka ocingweni uqala ugeze ube muhle kube sengathi isoka lizobe likubona ngamehlo. Ngikhumbuza lezi ke njengoba namhlanje mbukeli sizizwa sihlonipheke ngendlela eyisimanga lapha ekhaya jikelele njengoba sizobe sivakashelwe ingqalabutho yomculi ubaba uBabsy Mlangeni. Kholosa wawungakazalwa ke wena kucula ubaba uMlangeni. Uyayazi nje ingoma ethi sala ema. Ndiyazi ndandiphila mna ndihamba naye sasihamba sonke ngamaxesha. Hey khona lasha khona kancane athi khona atamela kusu. Hey ngiyakutshela igoma ezayishaya ngaphakathi ke ngalezo Saba well. zikhathi. Hayi kaloku sana andikwazi into yobana sizincome. Eh Ah. lalela sathi fika bell. Ah, and asiplananga mbukeli yazi izinto kuba ngathi siyahlala phansi sihlele kanti lutho luthando mbukeli wami lithi ligwijo ke livakalisa ukufika kwethu siliqela lendaba ezitshotshe entla apha kuthi sithi ekhaya jikelele. Ikhaya kaloku mbukeli likhaya ngothando, imfudumalo nenzondelelo. Unganqinela xa ndisitsho uba ngenene oko siyakufezekisa mbukeli wam. Kungaqhuma ke kubasiwe, kungabaswa into ethi ke kuphekiwe, kungaphekwa kulanjiwe. Siyaqonda mbukeli into yokubana ngenene ulambile. Yiyo loo nto kaloku abaqulunqi bethu bethe basididiyela uvimbo namhlanje. Qiniseka ke uba awukwazi into yokubana uyaphoswa. Ndimlo ke uKholosa Kalubisi uNonkanyezi. Hayi masizitshaye iziqhuma. Mbukeli njengamanje ke sibheke ihamba phambili kuleli hora. Phushe phushelwa against udonga bembamba isandla saka right. Ngifuna ngithi second suspect because ubebambe lo lo lo. Ufakazi ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa usekhombe uBongani Ntanzi njengomunye wabantu ababesendlini ngosuku okwadutshulwa ngabo uMeyiwa. Ogwetyelwe ityala lokudlwengula uThabo Bester kunye neqabane lakhe uNandipha Magudumana baza kuvela enkundleni lingekatshoni lanamhlanje. Oku kusemva kokubanjwa kwesisibini eTanzania kulo imiyo. Balani mavoko mphokotela mcinanyana mi hoxetela balani mavoko ahee i Miss Hillary tshamani mi languteli ekhaya jikelele laha mi nga ta kuma kona mahungu ma n'wina ma swilo hinkwaswo tipolitiki weather ni ri hinkwaswo i Miss Hillary. Lawa owabe ngumngani kaSenzo Meyiwa uTumelo Madlala usekhombe umsolwa wesibili uBongani Ntanzi njengomunye wabasolwa ababesendlini ngobusuku bokubulawa kukaMeyiwa. UMadlala uqale ukwethula ubufakazi izolo kuleli cala. UMadlala ume ngaphambi kwenkantolo namhlanje wachaza ngakubona ngobusuku uMeyiwa ashona ngabo. Sithe sisahleli kanjalo akuphelanga isikhathi singaningi esingakanani nje sihleli kwaqhamuka umuntu la phambi phambi kwaleli komnyango lo ngenele dining straight. Umuntu wakhona wayephethe isibhamu esandleni esikhombe ngesibhamu efake isigqoko enza ama-dread. Ungajaheli. Ngesikhathi uMadlala echaza ngokuthi uMeyiwa wasicindezela kanjani odongeni lesi sigebengu, ubese ekhomba umsolwa wesibili uBongani Ntanzi njengomunye wabasolwa abangena endlini. Then uSenzo wayese ekhathi ephushe ephushelwa against udonga bembamba isandla saka right. Ngifuna ngithi second suspect because ubebambe lo lo lo. UMeyiwa wabe esephuthunyiswa esibhedlela nokuyilapho izindaba zokudlula kwakhe emhlabeni zamenyezelwa khona. Ngikhumbula kahle into engambuza yona yokuqala ngambuza ukuthi kanti ungibizeleni la ungibizele le nto ukuthi uzongibonisa le nto. Ngithe ngisakhuluma naye kwaqhamuka uKelly wamkhipha iwashi ngala esandleni saka-left. Emva kwaloko kwafika labo nesi-ke befuna ukusikhipha la ngaphakathi ne bethi asibuyele ngale then ngamqabuza esiphongweni ngamvala-ke ngasabuyela ngala. UMeyiwa wabe esephuthunyiswa esibhedlela nokuyilapho izindaba zokudlula kwakhe emhlabeni zamenyezelwa khona. Leli cala liyaqhubeka kusasa. UThabo Bester ogwetywe netyala lokubulala nokudlwengula kunye neqabane lakhe uGqirha Nandipha Magudumana kulindeleke ukuba bavele kwinkundla kamantyi yaseBloemfontein namhlanje. Kuzobe kungokokuqala ngqa ukuthi uThabo Bester benentombi yakhe uDokotela Nandipha Magudumana babonane selokhu baboshwa eTanzania ngoMbasa. UMagudumana kanye nabayishumi asolwa nabo bathweswe icala lokusiza uThabo Bester ukuthi eqe ejele. UBester obhekene necala lokweqa angeke asifake isicelo sebheyili kanti-ke futhi kungenzeka lolu daba luhlehliswe ukuze kuqhutshekwe nophenyo. For the short end of the story, the matter basically is going to be postponed for further investigation, depending on how far the state is, it is with the investigations, or whether they will be adding or arresting another accused, we don't know. NgoNhlaba umphenyi waleli cala wadalula ukuthi uzodinga izinyanga ezintathu ukuze aphothule uphenyo lwakhe. Ungoti wezomthetho uthi mancane kakhulu amathuba okuthi umbuso ingabe usuluphothulile uphenyo lwawo. I believe that the state is not yet ready by now, but they're supposed to be ready by now. It will depend on the defense to oppose for further investigations postponement. UBester weqa ejele laseMangaung nyakenye emva kokwenza sengathi uzibulele nokwagcina kusetshenziswa isidumbu sikaKatleho Bereng ukufeza leli tulo. Kudutshulwe kwabulawa umuntu oyedwa kwathi abathathu balimala ngesikhathi kunodlame oluhlobene namatekisi eKapa namhlanje noma izolo, kanti-ke kushiswe amabhasi amane Golden Arrow kanye nezinye iy'moto ey'ningana ey'thutha abantu. Tunyekwe ibhasi ezine zakwa-Golden Arrow ngomlilo ngale ntsasa. Ngapha ividiyo eshicilelweyo ebithunyelwa kumakhasi onxibelelwano ibonisa umqhubi ebethutha abasebenzi kusasa emiswa ngethuba ezama ukujika imoto, wadutyulwa ngeembumbulu ezimbini, lahlanza iselwa. Asinalo ulwazi, kodwa ke thina kuba sifike sekho abantu nomntu uselele. Sibukela nje lamanyala enzekayo, umuntu omnyama abulala umuntu omnyama. Noko isidima sethu sehlile. Kwesinye isenzo esikwafanayo, indoda ithe yabulawa, amathathu angxwelerheka edutyulwa ngumqhubi emva kokuba imoto yakhe ibixulutywa ngamatye ngase-airport. We have 1,500 deployed members that is across the South African Police Service, including public order policing, metro police, and law enforcement and traffic, in order to monitor strategic hotspots. So we are all wanting to ensure that there is rest, that there is stability in our areas, and that all these sporadic incidences that are occurring is dealt with speedily. Ezi zenzo zobundlobongela ziza kanye ngexesha isixeko saseKapa nombutho weSantaco bengquzulana ngokumiselwa kwemithetho. They came back with a response that included a host of other demands, many of which were discussed in the Friday evening meeting as being impossible to acquiesce or give in to. Those demands included such things as a moratorium on all impoundments for any reason. Umbutho weeteksi uSantaco ukhuphe imbalelwano ethi uyazibhekelisa kwezi zenzo zobundlobongela. Athule Joka kwiindaba ze-SABC, ndiseNyanga eKapa. Isebe lezemfundo eGauteng lithi lisalinde ingxelo yovavanyo lwesidumbu somntwana oneminyaka eli-15 ubudala erhaneleka ukuba unyanzelwe ngomnye umfundi ukuba asele ityhefu. Izikhulu zomnyango wezemfundo eGauteng zihambele esikoleni obekufunda kuso uBrian Ndlovu ukuyozama ukuthola impendulo ngokushona kwakhe. Umndeni wakhe usola ukuthi omunye umfundi kamatikuletsheni umdlise ushevu ey'ndlini zangasese nokuthi ubevele ehlukunyezwa esikoleni. Your question was, there was Brian unwell on any of our CCTV footage? No, he was not. And the reports that I got from the three teachers that taught him after break also doesn't indicate that. Umndeni kaBrian uthi ukhale ngesisu ebesimjuqa ebusuku, wabesephuthunyiswa esibhedlela, kodwa-ke wafika esethulile. The school has cooperated fully from day one, giving them the full access to the footages, the camera, the videos, has, has given in their statement, the principal has given the statement of, on behalf of the school. The district has been here from day one. UShilwane uthi kubikwa ukuthi uNdlovu wabe nengxabano nomfundi webanga lesishiyagalombili ngosuku ashona ngalo waze wagcina yena emshaya. The only incident that took place in the school that the school was able to record was an incident where the deceased, Brian, had a scuffle with a grade 8. Brian was a grade 9 learner with a grade 8, and the incident was seen where Brian did slap the grade 8. UShilwane uthi umnyango usuwethule umkhankaso wezokuphepha obizwa nge-Operation Rutla nozosiza ukulwisana nesihlava sokuhlukumezana kwabafundi. Sithanda-ke ukuxwayisa abaney'nhliziyo ey'sheshe zizelwe ngalombiko olandelayo. Amaphoyisa e-Eastern Cape aphenya icala lokubulala emva kokuthi owesifazane waseButterworth eqale ngokubulala amadodakazi akhe amathathu wabeke seyikhunga naye. Lixesha elibuhlungu kusapho lakwaBuso. Umntwana wabo uBongeka Buso ebesolulekwa ngokwasemphefumlweni ePhumalanga Center nalapho ebefumana ukutya aphathele abantwana bakhe. Olu sapho luzilileyo luthi alwazi ukuba luza kubangcwaba njani abantu abane. Uncedo ke besilucela noko kakhulu kakhulu apha kurhulumente, noko asibonelele. Bane aba bantu baswelekileyo. Xa ndifika ndithe uphusha kwamali, ndibona uba nanku uzilingisile, ndabe sendigijima ndisiya ebhedini, ezibhedini. Ndafika ndaphenya ingubo, ndambona umntana oqala una about 8. Ndabona nje isisu sakhe esithe. Ndajonga kha ndakhangela lo umncinci, ngathi unabo ma-6 and a half. Ndafumanisa into yoba naye, ndamtyhila, ndafumanisa uba naye isisu sikhukhumele. Ndazibuza ke ngoku, uphi uNomgqibelo? Umasipala uthi uza kulincedisa olu sapho. Sizawuorganiza bonke oogxa bethu, which is oo-social development, bakwazi ufumana isupport kwi-counselling nokutshekisha indlela abonzakele ngayo nako konke nangaphakathi ukuthi ikhaya eli lisufferisha kangakanani. Usuku lokubekwa kwemizimba luseza kuchazwa. NdinguNomzwanele Mngoma kwiindaba ze-SABC eGcuwa. Ingaba inkqubo yezomthetho kweli lizwekazi ikulungele kusini na ukujongana neengxabano eza kuvela kwi-Africa Continental Free Trade Agreement? Lona ke, mbukeli, ibingumbuzo othe wabuzwa yijaji eyintloko uRaymond Zondo ngethuba ethetha kwinkomfa ye-African Bar Association phezolo. Well, you have done it well. Nakuba isivumelwano salolu hlobo lokuhwebelana kwamazwe akuleli zwekazi Afrika singakacaci kahle, inkantolo kuzofanele ibheke ingxabano ezithile. Kusenjalo, ithunywa ihlangane engqungqutheleni ebanjwa unyaka nonyaka ngaphansi kwesiqubulo esithi Building the Legal Profession in Africa. Will our courts and the judiciaries of the different countries be ready to deal with various branches of law that will be required to be applied? Uzondo wengeze ngokuthi lokhu kuncike ezinkantolo ezinolwazi futhi ezinobuqotho. What will be very important for the judiciaries of our countries throughout the continent will be to ensure that there is a rule of law and independence of the judiciary. Ngenkathi ekhulumela uMengameli uRamaphosa, ungqongqoshe wezobulungiswa uRonald Lamola uthe uhulumeni wakuleli ukubona lokhu njengesivumelwano esiphusile sokuhwebelana kuleli zwekazi iAfrika. We see this Africa Free Trade Agreement as one of the cornerstone that can help reshape trade in the African continent, rebuild society, and also ensure that the economy is inclusive. It's able to benefit all African people. Le ngqungquthela izoqhubeka kuze kufike uLwesine. Mbukeli, ungabe uthini umbono wakho ngokuthi iphalamende kufanele ukuthi lime kanjani nanokuthi libukeke kanjani? Uhlelo lokwakhiwa kabusha kwephalamende elathungelwa ngomlilo ngonyaka odlule luzoqala-ke maduze nje. Ngakho-ke iphalamende lifuna imibono yomphakathi. Isikhungo esinothile kakhulu ngamasiko, umlando kanye namagugu sathungelwa ngomlilo. Njengoba uhlelo lokusilungisa selizoqala, iPhalamende lizobiza izinhlaka ezahlukene kanye nomphakathi ukuba basize ngalolu hlelo. If you were to be given a chance to influence the design process, how do we galvanize a cross-section of society to buy into that work in such a way that we could be able to imbue the rich cultural tapestry of our country to influence how a post-democratic parliament should look like? Yize umlilo wadala umonakalo kanye nokuphazamiseka, lolu hlelo kwakhiwa kabusha lizonika ithuba lokulula le ndawo ibe nkulu ikwazi nokuvumela abaphila nokukhubazeka ukuba bakwazi ukungena ngaphakathi. So part of the work we want to do in the redesign process is also to ensure that we address those space constraints. Secondly, drive a balance between historical heritage, nature of the building in terms of the Heritage Act, but also innovate to respond to some of the constraints that were there before. Umgcini mafa kazwelonke ubeke eceleni imali engu-2 billion yalolu hlelo. Ukwakhiwa kuhlelo ukuba kuqale ngoMasingana onyaka ozayo. Uhulumeni KwaZulu-Natal uxwayise izakhamuzi zaseWentworth eningizimu yeTheku eyingene eyindlini eyisanda kwakhiwa ngokungemthetho ukuthi ziphume kulezi zindlu noma-ke zizokhishwa ngenkani. Uyaqhubeka umdonsiswano phakathi kukahulumeni nabantu baseWentworth abangene ngodli ezindlini zesikhashana kule ndawo. Ngeledlule, izakhamizi zangena ngenkani ezindlini ebezingahlali bantu zithi zikhathele ukuhlala ezindlini ezinabantu abaningi. Lo mphakathi uthi ubuphoqeleka ukuthi uhlale eflethini elilodwa bengamalungu angaphezu kuka-20 ekukhona kubona nezingane. Sekuphele iminyaka eminingi laba beveza ilaka labo, kodwa bathi kuncane okwenziwayo. Uhlelo lukahulumeni lokulungisa amaflethi kule ndawo lwama ngoDisemba wonyaka odlule. Umphakathi ukhala ngokuthi awaziswa lutho ngokwenzekayo. Emhlanganweni nohulumeni uzwakalise ukukhathazeka kwabo. Bayafunga bayagomela ukuthi angeke baphume kulezi ndlu. Now they want us to move out. Where do we go to? We want to know where do we go to. We want to know now. Don't tell me you're going to know tomorrow and the next day and the next day. There's places where they can send us to. We know of some places they can send us to. Abanye bakhala ngokungenziwa kahle komsebenzi ezindlini zabo. As we're sitting here now, my electricity, I can't use my kitchen. Everything trips. I can't bath in my bath because the water from upstairs comes into my bath. Uhulumeni uthi kuzolungiswa wonke umsebenzi ongenziwanga kahle kulolu hlelo lokuthi kulungiswe izindlu. Cela ukuthi baphume, sicela nabaholi babo ukuthi babakhiphe, kungaze uhulumeni azongenelela. Londi Radebe, SABC News, eWentworth. Beluphansi-ke uhwebo lwerandi eyimakethe. Irandi libizwa 18 rand 67 edoleni laseMelika, libe u-23 rand 83 cents kupondo, kanti lingu-20 rand 54 cents ku-euro. Ipula laseBotswana libizwa u-1 rand 38 cents. I-JSE ivale inkomba yezabelo iphansi. Igolide libiza $1936 i-ounce, iplatinum libiza $920 i-ounce, uwele ongahluziwe ubiza $86 35 cents umphongolo. Bukeli rhabulufince kuqikelelo lwemozulu. Siphinde sikwamukele mbukeli wekhaya jikelele, sibonge kakhulu ukuthi usahlezi nathi lapha ekhaya. Kanti-ke mbukeli, mangabe siqhubekela phambili nezindaba zethu, amalungu eqembu eliphikisa ngokusemthethweni eZimbabwe asola amalungu eZANU-PF ngokukhanda ngamatshe amalungu ayo. Lokhu-ke kuza njengoba selisemome phela ukhetho lokuqoka umengameli omusha kuleli yazwe. Ukuthola kabanzi-ke ngalolu daba kanye nezinye izithinta ukhetho lwaseZimbabwe, sixhumana-ke noDokotela uVusumuzi Sibanda we-Africa Diaspora. Dokotela, sikubingelele ohlelweni, sikwamukele. Angibingelele nami, ngibingelele abalaleli, ngiyabonga ukunxuswa. Sibonge kakhulu ngesikhathi sakho, Doctor. Kubonakala ke sekuyinsakavukela umchilo wesidwabu ukuthi ke kube nezigameko zodlame uma njengabe sekuzoba khona ukhetho eZimbabwe. Ingabe yini imbangela yalokhu? Angingathi angizwanga kahle lapho oqale khona. Oh, bengibuza ukuthi sekubonakala kuyinto ejwayelekile ukuthi nje njalo uma sekuzoba ukhetho eZimbabwe bese kuba nodlame olubonakalayo. Ngabe what is the cause for this? Ake ngithi kahle hle, ukusukisela nje ngonyaka u2000 lapho kwaqala ukuba khona neqembu eliphikisa okusemthethweni, kanti futhi nango 1990 lapho uke kwaba khona neqembu elibizwa ngokuthi yiZUM elike laphikisa ngendlela emangazayo, laba nabalandeli abaningi. Uma sikhumbula, siyakhumbula ukuthi lo owayesengu usekela likamongameli walelo qembu, owayengu-Patrick Kombayi, wadutshulwa wacishe wafa, wakhitshwa inhlamvu eziyisithupha. Kusho ukuthi lena akuyona into entsha. Iqembu leZANU PF uma libona ukuthi kuneqembu eliphikisayo njalo linabalandeli abaningi, livele nje lisinde ngokuhlasela laba bantu ukuze ukhetho lungabikho emthethweni, ngendlela yokuthi abantu bagcine besaba nokuya ekhethweni, njalo labo abangabalandeli balawo maqembu bathole bekhandwa ngamatshe, kumpe bebulawa, kumpe beboshwa, okusho ukuthi iqembu leZANU PF alifuni ukuphuma ukuba liqembu elibusayo. Ngakho liyaqiniseka ukuthi nangayiphi indlela angeke kube khona elinye iqembu elingaphinde libuse lapha kweleseZimbabwe. Manje dokotela, mangabe kwenzeka lonke lolu dlame, apha amaphoyisa aseZimbabwe noma ke ezomthetho, ngabe bayayidlala indima or balibamba iqhaza ekutheni banqande ukuthi lolu dlame lingabhebhetheki? Kusho ukuthi into eyenzakala lapha kwelaseZimbabwe ngeyokuthi amaphoyisa aseZimbabwe akuwona amaphoyisa elizwe aweZimbabwe, ngamaphoyisa aweqembu elibusayo. Kube kanti nezinkantolo akuzona izinkantolo ezezwe leZimbabwe, izinkantolo ezeqembu elibusayo, okusho ukuthi iqembu elibusayo sokuyilona eliphethe wonke amalungu kahulumeni, kumbe singathi ama-institutions akahulumeni, okwenza ukuthi uma kunodlame lamaqembu asekela athunywa njalo yilona iqembu leZANU PF, abe yiwona asiza ukuhlasela abantu, njengoba sibona ekukhandweni okwalo uTinashe kuleli viki. Kusho ukuthi abantu abayibona abamkhandileyo abazange baboshwe, ngoba laba bantu bebephe izithombe zabo, beyiphethwe isithombe salomuntu besiphethwe ngabantu, kanti lo muntu okhande omunye abantu bayamazi, kodwa kuye kwabanjwa abantu okuthiwa ngabasolwa bokuthi bebetshontsha behamba ngemoto ehlobo lwe-Honda Fit, okusho ukuthi amaphoyisa awayidlali indima yawo. Amaphoyisa nebutho nabasezinkantolo bonke abadlali indima yabo, ikakhulukazi makuzindaba zokhetho. Dr Vusumuzi, ungathi ena ukhona yini umehluko, ngoba mangabe ngilalele nje inkulumo yethu le esiba nayo, usho ukuthi cha, kusiyo into entsha ukuthi njalo mangabe sekuzoba nokhetho eZimbabwe kube nodlame, usola yona ke iZANU PF ngokuba yiyo ebhebhethekisa lolu dlame. Ngesikhathi kusasekhona umongameli uRobert Mugabe kwakuyinto eyodwa. Mhlawumbe abantu baseZimbabwe babengacabanga ukuthi uma ngabe sekungena umengameli uMnangagwa mhlawumbe lokho kuzoshintsha. Kubonakala ngathi kuqhubeka nje isihlava esifanayo. Ngempela kunjalo, abantu beZimbabwe ngesikhathi kakhulukazi makwakuza uMnangagwa babezitshela ukuthi ngoba uMnangagwa ubexoshiwe kuqembu leZANU PF, ngesikhathi ezobuye engene bazitshela ukuthi mhlawumbe kuzokwehluka, kodwa into abazange bayinake kwakuyikuthi uMnangagwa ayikho into ayaziyo ngaphandle kodlame lolu akhule ngalo eZANU PF, ngoba ukusukisela iZANU PF ingena ibusa elaseZimbabwe, uMnangagwa ubelokhu ekhona elisekela njalo esebenza noMugabe. IGukurahundi le eyabulala abantu abaningi kakhulu ukusukela ngo-1982 kusiya ku-1987 ibiholwa wuye umnumzana uMnangagwa lo sengumongameli ngalesi sikhathi. Kwathi njalo ngo-2008 lapho eh iZANU PF yayihlulwe ngokumangazayo liqembu le-MDC, okwagcina kwenza ukuthi kuthathe inyanga yonke ukuthi imiphumela yokhetho yaziswe abantu. Uyena futhi njalo owaba ngungqondongqondo owayenza ukuthi kuze kugcine kuphekwa imiphumela. Ngakho akehlukanga umnumzana uMnangagwa noMugabe, ngathi kahle kahle unguyena ungqondongqondo, ikakhulukazi makusiya kwezokukhwabanisa kwimiphumela yokhetho. Esikhathini nje ke singamasonto 3 kusuka manje kuyavotwa ke eZimbabwe. Ingabe ke singalibona lihamba kahle nolukhetho ngaphandle kweyihibe? Cha, njengoba sesibonile abantu beqala ukukhandwa ngamatshe, sesibonile nalo umongameli we-Triple C uma ehamba imoto zakhe bethi bahamba ukuyokhankasa zikhandwa njalo ngamatshe, kanti sesibonile nabantu beboshwa, kanti sibonile nemithetho emisha ifakwa eyokuthi umuntu akavumelekile ukuthi akhulume kabi kumbe asole ilizwe leZimbabwe ukuthi izinto zihamba njani kumbe umongameli. Kusho khona ukuthi akukho nto ezohamba kahle, khona lokho okujwayelekile yikho kuzokwenzakala. Sizobona njalo noma iqembu eliphikisayo lingaphumi linganqoba, sizokuzwa njalo njengalokhu kwenzeka ngo-2018 imiphumela iphuma isithi cha, onqobileyo uye umnumzana uMnangagwa, ngoba phela simzwile naye uma lapho ekhuluma nabantu besonto ebatshela ukuthi ayi bayeze enkonzweni ukuthi bazothandazelwa ukuze kwehliswe ukushisa lokhu okwenzakala engqondweni zabo, ngoba bahamba balahlekelwe zingqondo, ngoba bona uma abantu bebacasula bayabakhanda babashaye ngendlela emangazayo. Umongameli obekhuluma leyo nto, okusho khona lokho ukuthi ngeke baphume ekuphatheni elaseZimbabwe, ngoba bayazi ukuthi nango-2017 indlela abangena ngayo akuyona eyayisemthethweni. Uma nje kungenzeka behlulwe baphume ekubuseni izwe, sebengazithola phela sebeboshiwe ngamacala okuba baketula umbuso ngo-2017. Manje yini ke iqhaza leSADC uma ngabe kuziwa kulolu khetho? Like sengibuza ukuthi yini mhlawumbe okungamele ukuthi yenzeke, Dr Vusumuzi, ukuze mhlawumbe sibone isimo esishintshile eZimbabwe uma ngabe kuziwa ezindabeni zokhetho, ngoba makusaqhubeka kanjena okusho ukuthi nje kulokhu kuyipattern efanayo lokhu yenzeka ukuthi abantu bayashawa uma sekusondele ukhetho, baya-intimidatewa mangabe kubonakala ukuthi izinto ayihambi ngokweZANU PF, bapheka amavoti njalo njalo. Mhlawumbe singabona sifika kusiphi, kukuphi lapho esiyofika khona ukuthi izinto seyishintshile ke manje ngoba sekumiswe ukuthi kwenzeke lokhu, yingakho sekubonakala inqubekela phambili. Ithini irole yeSADC nanokuthi yini engenzeka ukuze izinto ishintshe indlela okwenzeka ngayo uma ngabe kuziwe indabeni zokhetho eZimbabwe? Into ebuhlungu kakhulu ngeyokuthi iSADC, iSouth Africa njengomakhelwane weZimbabwe, ikakhulukazi umakhelwane weZimbabwe osohlala abantu abaningi abaseZimbabwe, abahlala abanye ngokungekho emthethweni kanti abanye ngabahlala ngokusemthethweni okufana nalaba abanama ZEP, osokufike kulesi sigaba sokuthi ungqongqoshe wazasekhaya uDr Mtswaledi akasafuni ukuthi avuselelwe. Bayayibona, babona izinhlupheko zabantu beZimbabwe, kodwa akekho noyedwa vo ophakamayo ukuthi agxeke lokho okwenzakala eZimbabwe, kanti ne-African Union njalo nayo ayikwazi ukuthi igxeke lokho okwenzakala eZimbabwe, okusho khona ukuthi abantu beZimbabwe basazozithola bephakathi kwenkinga enkulu kakhulu okwesikhathi eside, ngoba nalo uMnangagwa maye ngashona kuzophinde kuthathe abanye abafana naye, ngoba nabo bakhuliswe ngendlela efanayo, ngoba siyazi ukuthi isivumelwano esasikhona phakathi kwebutho ngesikhathi I mean ngo-2017 kwakuyikuthi uMnangagwa uzofika lapho mhlawumbe ahlale isikhashana abesenikeza lo olisekela lakhe owumnumzana uChiwenga naye aphathe, okusho khona ukuthi naye uzobe efisa ukuthi avikele lokhu abakwenzayo. Ngakho uma sibhekile ukhetho lwaseZimbabwe lusazoba yindaba eyinkinga enkulu kakhulu, ngaphandle kokuthi mhlawumbe abantu beZimbabwe uma bengaphakama benalo ikhono mhlawumbe benze lokhu okungacatshangwa ukuthi kungenziwa, balwisane nayo iZANU PF, kodwa ngaphandle kwalokho lokhu ngeke kuze kushintshe. Kusho ukuthi kusazoqhubeka abantu beZimbabwe behlukunyezwa, ngoba iSouth Africa ukusukisela kusese umongameli uMbeki yathi yona cha, izothula isebenzise lokho okubizwa nge-quiet diplomacy, abantu bahlukunyeze babulawe njengalokhu bebulawa kungabi indaba zalutho. Dr Vusumuzi, mhlawumbe ungathini nje ukugqugquzela ikakhulukazi labo, ngoba siyazi ukuthi abantu abaningi baseZimbabwe bathe chithisaka ey'ndaweni ey'ningi lapho abazama khona impilo. Mhlawumbe kungathini nje ukubagqugquzela kwakho ukuthi beze baphume ngobuningi babo bezovota, ukuze mhlawumbe kuzanywe ukuthi kubonakale ukuthi angeke nikwenzeke umehluko? Empeleni siyabakhuthaza abantu njengalokhu nje bekukhona amabhasi alethwe yi-EFF la eSouth Africa azofika kuma-500 ukuthi abantu abaze bagibele lamabhasi bahambe bayovota laba ababhalisela ukuvota abalitholayo ithuba lokuthi bayobhalisa kuthi labo abangalitholanga ithuba nabo bahambe bayokhankasa phela bakhankasele amaqembu lawo abawathandayo babona ukuthi mhlawumpe angaba yiwona asengavele ayenza ukuthi kube nenguquko kwelaseZimbabwe ngoba ukuvota kwabantu babe baningi kakhulu mhlawumbe kungenza kuze kungabi lula ukuthi eh, imiphumela iphekwe njalo uma ithe yaphekwa mhlawumbe nabantu mase beyithatha eh, lemphumela eh, besiya nayo eyinkantolo ukuthi bayokhomba ukuthi cha kube khona ukukhohlakala sokungaba lula ukuthi kubonakale ngoba mhlawumbe abanawo amanani eh, eh, eh amaballot afana amaningi ngalolo hlobo ukuze bapheke lemphumela ngokunjalo ke eh siyabakhuthaza kakhulu abantu ukuthi kabahambe khona bayovota ngobuningi babo njalo bayokhankasa batshele izihlobo zabo ukuthi kazihambe ziyokhetha zivote ngendlela le ezithanda ngayo hayi ukuthi zivote ngendlela ezikhuthaza ukuthi zivote ngayo iqembu leZANU PF njalo bangesabi ngoba ukwesaba kuzokwenza ukuthi baqhubeke behlupheka kanti njengalaba abalapha kwelaseZimbabwe njengoba i-ZEP iphela kusho ukuthi eh uma inkantolo zingasoze zanelisa ukuthi ziphendule mhlawumbe ziguqule lesi sinqumo sikamnumzana uDr Arod Mtswaledi kusho ukuthi imisebenzi ayisekho kuzofuneka ukuthi bonke laba bantu bahambe baye kwelaseZimbabwe ukuyohlala khona kanti izobe ingekho imisebenzi Pho uma bengazange bayovota kusho ukuthi bazophila ngaphansi kwengcindezi enkulu kakhulu njalo kabazi ukwanelisa ukondla imindeni yabo. Dr Vusi manje mangabe ke sekuvotiwe mhlawumbe kungathatha isikhathi esingakanani ukuthi sibone iphuma imiphumela emva kokhetho? Eh ngokusemthethweni kahle hle kufanele akufanelanga ukuthi kudlule amalanga amahlanu eh kusiya ngokwe-Electoral Act yalapha yakwelaseZimbabwe kodwa imiphumela njengalokhu ijwayele nje ukuthi bekufanele ukuthi mayifika nje izibalo zibe zikhishwa kancane kancane kodwa into esijwayele ukuyibona lapha kwelaseZimbabwe ngeyokuthi imiphumela ekhishwayo yila eyamalungu asephalamende bese kusithi le ekamongameli ivele igcinwe ukuze kube sekugcineni ukwenzela ukuthi baqale bayithole yonke hasho ukuthi abakwenzi lokhu ukuthi ma indawo ethile isinemphumela bayibemezele ukuthi umongameli uthole okungaka kule ndawo kodwa bafuna ukulinda ukwenzela ukuthi bakwazi ukuthi bayipheke kahle yinto esijwayelekile kwelaseZimbabwe leyo ukuthi eh imiphumela eh, eyokhetho ekamongameli iza egcineni ngemva kokuba isifike yonke hayi ukuthi imemezelwe isafika kancane kancane Awu sibonge kakhulu ke Dokotela uVusimuzi ngesikhathi sakho namhlanje sikufisele nosuku oluhle. Ngiyayibongela nami. Mbukeli ke lo bekudokotela uVusimuzi Sibanda we-African Diaspora besixoxisana naye mayelana ke nokhetho selisondele selisemome laphana ezweni ke laseZimbabwe njengoba kube nemibiko yokuthi ke sekuqalile sekunodlame njengoba nje ke sekusele kancane ukuthi ke lolu khetho lubanjwe. Njengamanje ngempela sinje qu eyitolo sizobuya ngemva komzuzwana. Njengamanje ke mbukela ke siphosa amehlo ke sibone ukuthi kumi kanjani esimweni sezulu.